sengiphinde ngabuya la ohlelweni. Khona into engithi ngizoyicacisa la kahle abantu abangifonelayo bengibuza mayelana lebhokisi nesikhwama. Ngiphinde ngibuye ibhokisi ngithe alidayisi, isikhwama ngithe asidayisi. Wena ofika la ekhaya ngikwenzela imanga zebhokisi. Yiziphi imanga? La silanda imali eindaweni njengoba ngiphumile esigodlweni ngizoba la ngizama ukutshengisa ukuthi ayenzeki esigodlweni kuphela. Makukhona mina yenzeka noma yikuphi. Okay. Uthi omunye umuntu uyenza kanjani le mali? Ngithi mina ngiyayilanda le mali. Angithathi kumuntu, angithathi kuba. Ngesikhathi wena uzokwenza le mali ngikunika uhamba nayo. Ngesikhathi uhamba nayo, ngesikhathi uthenga le zitolo mina la ngiyilanda khona. Wena kwakho ukucebisa. Mawuhluphekile noma wethu khona isigubho silandile kubani uyangenzeka into mase ufike la umzukulu wenyanga into ngiyenza yonke njengamanje. Into ngiyenza manje njengamanje. Kwivideo elandelile edlule bengikutshengisile ukuthi ngiyenza kanjani. Ngizophinde futhi ngikutshengise. Kukhona abantu abafika la bebuza ukuthi ngiyenza kanjani noma umuntu engazi ukuthi ngiyaphinde ngiyakutshengisa. Sinalesikhwama. Sinaleli bhokisi leli. Elingenalutho. Nalesikhwama esingenalutho. So uthi umuntu uyenza kanjani mkhulu? Mina ngifike usho iprice yala neprice yala ayifani. Imali oyithola la nemali oyithola la ayifani. Wena oshoyo ngamandla akho ukuthi ufuna ukwenza lokho noma ufuna ukwenza lokho. Okay mkhulu, ukwenza kanjani? Mina ngithumela abafana. Angithi mina lento nginayo ngayilanda. Mina ngithumela abafana. Ngisho ukuthi nangu usibanibani usefikile. Nangu usibanibani usefikile simenzele umlilo. Okay, wenza kanjani? Naku la uyabona akho lutho. Nakwivideo edlule ngitshengisile akho lutho. Nasebhokisini lami akho lutho. Okay, wenza kanjani? Uyafika wena ufika uthi esigodlweni mkhulu ngicela ukuzokwenza isikhwama. Ngithi nasi isikhwama. Ufuna ukwenzelwa malini? Uyasho ukuthi ufuna ukwenza malini. But imali yala nemali yala ayilingani. Yilokho engishoyo. Umuntu uyafuna ngimenzele la, ngimenzele imali yala. Engafuni umuntu ngimenzele la, ngimenzele imali yala. Mawufuna ibhokisi, njengoba ulibona ibhokisi uthi ithe xa. Mawufuna isikhwama, ithe xa. Okay, uyenza kanjani mkhulu? Siyenza kanje. Isikhwama sami uyasibona asinalutho. Ungasilunguza, uza cameraman ungasilunguza. Akho lutho. Wenza kanjani? Sibiza abafana, umfana ehamba. Okay, right. Ship. Sengiyayenza ke le. Nathi qaleni ngiyenze kanje. Abantu babuka. Uyenza kanjani? Nayi ngiyayifaka. Nathi ngiyayifaka la. Bafana bomdlozi. Iyasibeka la. Chip. Ngiyayifaka la. Yeah. Ngibizela abafana. So sengiyavala la. Angikho ekhaya. Lento ngisho ukuthi lento asiyenzi masisesigodlweni kuphela but yenziwa yimi ayidayisi le into edayisa la ilento oyithola la umcebo. Okay, umcebo uyahlukana uzobuza umunye ukuthi umuntu uthola malini la kuyahlukana. Mhlawumbe uyawuthola 500,000, mhlawumbe uyawuthola 2 million, mhlawumbe uyawuthola 3 million. La uyawuthola 2.5, uyawuthola kuyahlukana. Siqale siyenze ukhona sibona malini abangakunika yona. Okay, uyakhumbula la bengifake u50 rand na bafana bomdlozi, bafana bomoya, bafana bomdlozi bafuna ukuyibona, bafana bomdlozi bafuna ukuyibona, bafana bomdlozi bafuna ukuyibona. Buyani ngaphezulu sihambile manje siphathi netheku. Okay, right. 9 yenzeka kanje. Ngiyabo? Yenzeka kanje. Siyabonga bafana. 17. Buyani. Bafana bomdlozi, bafana bomoya. Siphinde futhi la. Selikhona ngaphakathi. Ngeneni. Bafana bomdlozi. Awu sebekhona. Nala nkosi yami wenza kanje. Engasho umuntu ukuthi khona into ebikhona. Ayikho into ebikhona. Phinde siyavala. Le ngiyazenzela ngoba njengamanje ayikho imali enkulu engizoyenza manje la. Nibone. Ngenze manje la ngiyazenzela ukuthi ubone ukuthi yini engenza ngayo. Hayi ukuthi ngenza imali ukuthi hawu yini yaphuma encane cha. Ngenza imali encane ngoba ngifuna ubone ukuthi yini engizobe ngiyenza ukhona esigodlweni. Mawusufikile la esenza khona into enkulu yakho le abantu bakini bawukunika yona. Uma bekunikeza 500 million, ngikunikeza 500 million. Uma bekunikeza 4 million, ngikunikeza 4 million. Mina ngiyenza kodwa ngiyenza same time mina. Angiyenzi umuntu engangifoneli ethi mkhulu mina ngicela ungenzele 3000. Abantu bakini mabethu bafuna ukunika 200,000 ngenze njani? Ngizama ukuthi ngoba ngiphumile esigodlweni ukuthi engathi umuntu lento yenzeka esigodlweni phela ngiyenza noma ngabe kuthiwa
sezwana ngicela niyiqondise niyibuke kahle leyo nto ukuthi ngiyenza noma kuphi imali ngenza imali kuphela uphuma nayo imali ophuma nayo uza kimi ungenalutho ubuhambisa unemali angidayiseli into engithi uyihamba uyoyenza phambili ngaphandle uma ufuna ngikhuphulele amabhizinisi ngikhuphulele into zakho siyakwenza ke lokho kodwa uma uzokwenza lokho kwemali usuhlupheka kakhulu noma ufuna ukuthwala siyakukhuluma lokho ngeke ngakuchaza kwenye video siyakukhuluma lokho noma ufuna ukukhuphula siyakukhuluma lokho kodwa lokho uma uthi ufuna ukwemali uza kimi straight sizokwenza ukwemali ufike kimi straight ngiyakutshela leli bhokisi ulenza ngamalini imali yakho ikunikeza malini ngiyakutshela leli uyenza ngamalini ikunikeza malini ngicela abantu beyiqondisise leyo beyazi le mali engiyenza la angiyenzeli umuntu yikho ngiyenze yancane ngoba bengenza ngikhombise kule video ngathi badidekile abantu la ngiyenza noma kuphi ivideo because ngisebenza ngale mali umuntu ngizomtshela ukuthi maye ufuna ukuzosebenzisa ibhokisi akeze namalini maye ufuna ukusebenzisa isikhwama eze namalini hayi ukuthi bafana ukudlozi ngisafuna ukukhipha hayi phela sihambile hawu senifuna ukusebenzisambile phela befuna ukusebenza ngisho ngafanele hlala phansi zuzu so ngicela ukuthi abantu umuntu uma ifona aqaqise ufuna ukwenza ibhokisi noma ufuna ukwenza ilephuza ngimtshela ukuthi uphathani ngimtshela ukuthi uza nani ngimtshela ukuthi uphathani ngimtshela ukuthi uza nani angikudayiseli lezi zinto ngiyakwenzela mina umcebo ngaphandle uma uthi wena ufuna okwakho esizokhuluma esayidini isayidi ke likhona isayidi emhlabeni yonke indawo ngicela ukubonga kakhulu bengayena umuntu ojwayele ukuvela emavideo but bengizama ukuzoqondisa lokho angikudayisi umuntu engangifonele ethi ufuna lokho Nkosi yami angidayisi bakithi lokho ngisebenza ngakho nami khona lokho engisiza ngakho abantu umuntu mayifika ehluphekile ngimenzele aphume sejabulile mayifika ehluphekile ngiphuma sejabulile angikudayisi bakwethu thanda ukubonga kwi channel bela ni like ni subscribe siyabonga kakhulu.